Inibingelele kuphina kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo yami. Kusenjalo bafowethu sikhona kaMasha itolo bafowethu kaShenge abantu baphume ngobuningi babo yenye insizwa lezo seke uSgwebo izozisha igama layo njengoba bafowethu kumnandi kanje bhuti wami sikubingelele sikwamukele kweSelect Africa TV. Ngiyabonga ukuthi nibe nami bhuti nami ngiyajabula ukuba khona phakathi kwakho. Uba lensizwa namhlanje zoseke uSgwebo. Umayekisa lona mfowethu. Ngokwaqwabe khona ubuka uSgwebo ke mina uthisha wami ngoba kwaqala kulomsebenzi engikuwo uyena obengicathulisa ngaze ngakhona nami kuyimela ngendlela yami. Konakele mfowethu la kaMasha namhlanje insizwa sizwayiseka. Kakhulu bhuti nje ubona nje abantu bebangaka bazobona yona inxapha ukuthi yenza njani siyazi ke sonke stage ukuthi imisa kanjani. Enzima. Kakhulu. Bengitshela ukuthi siqinile bhuti stage sibone siphila kakhulu. Bengitshela ukuthi sizofica insizwe enkulu iyasho ukuthi uma ungibheka ngathi ngibuye ku-ICU. Impela abanye bazigcina sebebuza kuyo ke njengoba kwayizicula nje ukuthi hey sizela zofuna uSgwebo la eQuantum bese yikhomba ukuthi hayi yimi nje uSgwebo. Bese kuba lokho ukuthi hayi abanye basobe ngakholwa njengoba usho nawe ukuthi uzobona ingane engangezakho. Futhi njalo nje. Ubathembisana abantu mfowethu usuyongena manje lapha usazongena ubathembisana abantu. Mfowethu uyabona mawuphume ebizimali kulindele ukuthi uphase kahle angiyena wasenkandla kodwa ngiyakwazi lokho mawuphuma ongoye kulinda ukuthi uphase so ngeke ngiphume kuSgwebo bese ngifika ngenza ama demo lapha so into ezokwenza ke stage nobani uyobuka esedwe endlini ukuthi ha kwenzakala la kodwa ake sithi kobonakala khona. Siyakhala bafowethu sikaMasha insizwa le isazongena stage bafowethu nizohlala nilindele vele bafowethu baningi abantu abaseza kuseza obobhuti ugadla obaba ugadla baningi abantu abaseza kakhulu bafowethu kusazoba mnandi. Okay right is fine into ozoyitshela abalandeli bakho mina ngikhathele ukufoneka ngeke ngikwazi lo ngifonelwa mina ngifonelelwa wena all right. All right. Select Africa TV sikaMasha bafethu kusesenjalo ngiphethe uSanda Mfoka Mgubane umfoka mqabula sheshe usudomnandi ngokusondeza kubentwana mina ngazi ubaba wakhe yena uzozisho ngeke ngikwazi ukwazi ingane mina. Kunjalo bafowethu Sanda konakele mfowethu sila kaMasha ngane yakwethu. Ngibingelele umbukeli ekhaya ngibingelele kuwe umsakazi omuhle ngingazi kodwa bazokubona la screenini ukuthi umuhle ngoba abantu abadla abantu abanje umuntu obingelelayo ke lo owakaMgubane uSanda ujuse amatshetsheni pelepele insizweni iqolela imhlophe inyana nje ezinye nomasika sekundaba zemsika zodwa zimqondi intombi ngisikaza ngothando nje wezwe ngobani ukuthi ukudla kuyabongwa cha bafowethu kumnandi kakhulu silontshe iCD kaSgwebo namhlanje uMasha ke vele muhle uMasha siyabona kugcwele mfowethu asikwazi ngisho kubeka unyawo la ngaphakathi baphumile abantu bakaMasha manje nami nje ikhona ingoma yami ezayo ethi uMasha ngiyawubonga wangithatha la wangibeka la wayisho le ndaba yankuluke ngoba ngiyathunywa mfowethu ngiyafonela kuthiwa hey Horace sicela usifonele uSanda phela umbuzo ukuthi yini kwenza njani asimboni. Angazi noma nawe uzothi awungibone ngiphambi kwakho engingakusho ukuthi bafowethu sicashiswe yicorona sizama izimo zokuphila eceleni ngaphandle komusic ngoba vele phela ngithi sifundile sinama skills ahlukahlukene so kufanele sisebenzise lokho esinakho ngaphandle komculo nawo umculo asimile ngoba uSanda iCD yakhe iyeza uyapheka njengoba ngisho ukuthi ngishilo ngathi uMasha ngiyawubonga wangithatha la wangibeka la nje kungenxa yoMasha uMasha ngiyawuhlonipha mfowethu ngibonga kakhulu abantu baMasha mabephume kanje bese ngibongela kakhulu inkunzi malanga uSgwebo Bhuti wami sibonga kakhulu mfowethu siyabonga inhlonipho yakho noma ubungezile ukuzodlala kodwa usinikeze ithuba siSelect Africa TV nokuza nje uzobuka abantu abaperformayo uboku inkabi zakho ogijima nazo. Angithi phela kufanele uyikhokhobele inkabi inganakile uyibuka ukuthi igweba kanjani ukuze uzokwazi ukuvika mase eqondene nawe. Kunjalo mntaka baba sibonge Nkomosi. Yeah mntaka baba ngiyabonga. Thank you very much. Spiderman Eshaya.
Samba my selector.